Ngiconcentrate. Kade kade beyiqwe. Kwethiwa ngubani? Uyabona kumelisa. Le nsizwa ngoba ungayibambile nje asikhululekile kabi. Ngani? Ngoba kuzoba sengathi uyaxoxa. Hayi. So liyazi kwenzeka liphutha ngempela. Kuphela nami ngase ngididekile emqondweni ngani. Ibhade la ngehlelayo. Usungashaya umfana uthule nje. Thuleke. Thuleke nje umfana. Ukuthathaphi ukwesaba manje? Hawu. Angikaphi ukuvaka ensizweni Cumelisa. Sifuna insizwa uyitshengise ukuthi kukwakho la. Straight. Qale sakhe isicathulo. Ungaxoshwa ngumfana. Yeah. Ah, umfana angakuxoshi. Ayikho inkuzi engazokhipha inkuzi esibayeni saso. Hayi hayi. Sizobona ilanga sambe siyokubamba. Ubala. Nini? Ngezama. Ngenyanga ezayo. Bamba umfana ungathi ngizo akabangi umfana. Kunini sagcina ukuhamba? Cha mina ngifika kusekho. Nami ngithanda cha sebehlulekile. Sekwaphela. Se yabona mase ngidla ama rest nama amarula nedelicate. Ngifuna izinto ezithe. Ya. Hayi lezi ezosheshe zikuyise bethi babheka. Awusakwazi ngisho ukuphatha induku. Hayi bhi hayi. Phuzi leyo nto leyo. Ngaba abo bathi mina yilento. Kade sengidla amalethi. Laba abantu bahlala bedla izinto ezimnandi kanje. Bethule bengasho. Bengasho leti mina sengayeka yonke lento ngidlala. Ngizabusisa nje ngane zami ngelinye ilanga ukuthi anizwa mina ngivele. Awu cha kulungile. Udla amaletha. Azangazi ngizoqoka namhlanje. Kanti futhi ngibe muhle phela ngenzela ukuthi cha ngathi like ibhula leli. Angifuni ukuba nabantu ababi mina. Mina ngimubi nje muhle. Manje mfana nami ngingabi nomuntu omubi. Suka. Ngilwa nezinsizwa ezimbi. Ngiyabezwa nje bethi angigundele izinwele zami ngeke ngikwenze lokho. Ngiqeda amadlami. Amadlama la ey'nweleni ekhaya. NguSamson, Samson, amadlama la. Ngingathini zona iy'ntombi ngoba zingithandela zona lezi iy'nwele zami. Khala iy'ntombi mpemama, ha ha ha, ha. Yabo uma sengiyishayile iy'nwele zami lezi. Kodwa angizizwa kahle namhlanje. Themba. Azinamanga. Wethumelisa. Manje ngoba fana kuphela ikwenetu phela. Fana kuphela ikwenetu lensizwe ekwenetayo. Qina. Nazi intombi, intombi zakithi lapha ngiyabona ukuthi hayi khona. Lokhu zingihlohlile ifuna ngibambe izizwa zithi hayi hayi njani njani manje ungathi sengiyesaba kanti cha. Hayi. Yabona sengicije kanjani manje? Funa ibhungu libe nje. Bonakala ibhungu noma qhamuka mntana. Hawu qhamuka ibhungu phambi kwentombi kuwumhlahlabo nje. Hawu. Yabona abelungu ngiyabezwa nje bekhuluma. Umsizwa kubo mhlawumbe uyoze ube mubi, ube ney'ngozi ey'ningi ebusweni, ube maholoholo. Khona abantu mhlawumbe beze bekwesabeke bese kuthiwa Insizwa ayikho leyo nto. Funa ube ibhungu uthandeke. Hhayi abantu bethuke besabe uma uqhamuka cha. Intombazane njengoba suke iye emsindweni nje ihamba nensizwa nobhuti bayo. Kahle kahle inhloso yamantombazane kuwukuthi azi intatheli. Angithi amantombazane angakithi ayakwazi usuka ayongena kulesi sigodi siseze sahlangabezana afake kuthole lokho bese yabuye ezotshela ukuthi hey bakhuluma bathi ngani. Kahle kahle uma ngabe kukhona abagananayo esizwa kusuke kufana ukuthi nathi thina esuke sikhona besiziganana ngoba yilapha esithola khona ukwazana kwey'nsizwa ezisuke zizibukeli ey'suke zikhona lapha. 9 months mithi lo mntu sisuyikaka akasanginaki yoda hehe ndodana yami. Ngoku wesingisi uyoganwa nini, Amos? Uhlanganiswa nini? Ngiyabuza mina, koze kufe mina. Sasekusekancane. Akulungele ungabusoqela manje, kwangafanele kudayisa unganginikile ngakuzala inyanga eziwu-9, kubuhlungu kabi ukuzala. Hayi phela. Ungabuyakwazi. Ngingakhwanya uma kutholakala ithuba, awukapheli nyanga. Ngizobathumela ngesonto, bazothatha u-Andile noFanolo. Ababobuza. Ngifuna ganwe, angifuni lutho nje, ngifuna gane. Semdala lo muntu, ikhona indoda engako ongathiwa iganiwe, uthi ngaba kusithutha, kodwa sithutha phela leso. Hayi. Hey, aqhaqhela amacansi lapho, ngizokushaya ngempela. Hayi, hayi, hayi. Cha, cha. Hayi kahle baba, hayi kahle baba. Umzali uhlale ngumzali nje. Ngizokushaya. Nami ngiyashaywa nje ngoba ngengane. Uyayizwa wena? Kuyangishaya nje. Uselolanga namanje. Ah, ulaka amahlombe. Cha, umakoti nginaye mina, sengalobola khona, kusele nje inkomo ezimbili ngiqedele. Bona umuntu ebopha into engaka yegqosho lelo khosana yalo mthi lo makhulu kwayo. Hey, yazi ngavele ngacabanga nje ngesikhathi ngisakhula nje ngiseyijongo. Ngake ngayibhema phela lento. Kodwa manje into eyangixaka yangehlulisa ngentombi. Le ntombi mangifika kuyo vele ngibeka amagama udu toti toti, ngiyoze ngiyojika ngiyiweza umfula. Kodwa manje futhi ngibona ukuthi le ntombi iyangithanda, kodwa manje angazi ukuthi inkinga ikuphi. Ey, ngayibuka lento, ngathi mina no man. Iyangibuza ke manje ithi kwakuyini inkinga yakho? Ngithi mina hayi, ngangibhema le. Ithi hawu chef, washo ngabona. Ngiye ngizwe nami besho abantu bethi awungena ezulwini kahle mabo ungaganiwe. Asazi-ke ngoba nami azange ngiye. Nabayayo asibaboni mdla bebuya. Ashe. Uyinkinga. Yabona we lokhuzana mne wethu ngake ngabethana nami Hayi bo, mina wangifaka ubhuti la wami. ndoda. Sabethana. Singazani. Ungazani, ungamazi. Sabulalana. Kusukela uye njalo, kusukela singazani. Uyangisukela. Wangibona uhashu uyamyeka, uyakamtshela. Wakwatshela kanti. Washo wathela umuntu ushaya amazinyo ungayi kuye. Ngathi mne yasho. Wayangekani. Ngathi mne yasho ngabe ungitshela lokho insizwa mayigiligili. Hey, sasa Hey, ukhona akathi uyeyeka yaze yafika yahlala la kimi. Ihlala kuvikile. Washo ukuthi ngingwe. Kwakhuza wadlula sekela. Wadlula sekunuka lapha ngathi Ehla phambi kwami. Iphethe le. Webhe. Angiphethe sona njalo lesi sishoko. Lesi sishoko esiyinkinga. Cha, insizwa yena. Hey, uyadlala. Eshaya yedwa nje mina noma ningeqhathe noyedwa. Noma nimkhombe ningangitsheli, nikhombele. Ushaya phansi nibanda. Lokhu sesesikhulumile. Wena uzongenza. Bingelelani phela ngesilungu phela. Zochitha umlando wami. Hey! Akashanga umfana bezulu awuthika. Ganza kwethu. Uma iy'nsizwa y'bethene kuyenzeka-ke kuvele iphutha lokuthi kube khona olimalayo ngale ndlela mhlawumbe ashone. Lo osuke emshayele lowo azashone asuke atholakale enecala lokubulala ngoba basuke bengcweka bengaphoqene bevumelene. Kodwa umuntu ojuma omunye afe mhlawumbe noma engafile utholakala enecala lona osuke ejumile ngoba kusuke mhlawumbe kunenhloso ethile umbulala ngenhloso. Angizwanga buhlungu. Angizwanga lutho. Kwaba ngathi nje khona into ngithi ngiyagqiza. Umcabango wakhe, umcabango umqondo waphela. Yabona lo muntu lona ngoba ebengijuma nje, hhayi ukuthi ngoba ebeqonde mhlampe ukungizwisa ubuhlungu. Ubengibulala nje straight. Kwasho ukuthi-ke ngiyingwenya endala okudala kwasa idonsa. Kodwa-ke vele phela isitalingi kasifi. Uba ungasibona kubona isitalingi sifa. Phela vele i-steering asithandwa. Vele. Steering phela lesi saziwa nkathi inkathi. Basijuma nje kufanele. Asaba hlela ogabheni ithi sesiqhamukile. Kungiphathe kabi ukushunywa kwesotsha lami emelisa Phanda. Ngoba phela iy'nsizwa ngeke ungcweke nazo uzehlule zonke. Kodwa yabona kuyezwakala ukuthi Awuthi sithinte sonke. Ufuna ukuyivume induku ukuthi umfo kabani uyangehlula. Awubekushaya kuveve kwamanyana. Hhayi bese kuthi ngoba kwehlula ngokungcweka busicabanga ukuthi umjulu. Kuthiwa kusesibo umsizwa lokho sekuphumile emsizweni. Wethuke kakhulu kodwa nawe. Thena kufike inyembezi Uthande daka. Ekuhlala ungethuki uthi ujaha umuntu Hawu. ujaha ukwini uzwa Uzoleqe. Ushayiwe straight. Ufile induku uyanuka phu. Bolile. Phelile induku. Kadas. Bebekubona ukuthi khona ufuna ukukwenza. Induna yaba abantu babeqoqwa olwandle. Ulwandle selibhede. Bebekuqoqa ngempela. Ufike lapha usuyinkinga induku usuyibambe kanje lo. Asamubi sewezilwane. Ngasho ngathi ushilo ngathi lishakwa sani manje. Nami bese ngimesaba. Amehlo bese phumela ngaphandle. Ngife ngathi nje Ngathi mina ngathi kwasathi umuhle kanje. Ngathi- Mina bengasazi izolo ukuthi ubunjani. Ngithe nje ngathi asuwise omunye nathi. Uzophela igweneni. Kuze kuphele igweneni. Senzele i-draw. Ukwazi bonke inyama kayikho. Vele-ke uma ujunyiwe uyawufise nawe uphindisela ngaleyo ndlela wenziwe ngayo ukujunywa. Nokho kusuke sekungasekho-ke emsizweni-ke lokho, kusuke sekuphuma eceleni. Sebeyiqedile iy'nkukhu zami bayidlela nje. Amos, ngisalindele impendulo ukuthi uzothatha uzoganwa nini makoti. Sahlanganisa phela. Usubonga amakhosi ngikhuluma nawe. Hayi, angiyeke mama ngalezo ndaba. Hey ngizokushaya. Hey, awakahle mama. Hey. Hey Vika ngizokushaya. Hey, awakahle mama. Ngiyakushaya phela Vika. Hayi suka. Ngizobona. Hlanganisa obani ngihlanganisa. Cha, hlanganisa qeda kulonyaka nje. Eh, faka intanda mfana wami. Usukuhlala ungashadele. Ehhe, ngoDisemba lo. Ungathi umuhle kangaka uyibeke phansi. Ungathi umuhle kangaka mfana wami hlala ungagani. Hayi suka, hayi ngiyeke. Sikuyeke sifuna ugane. Umuhle phela. Wena usushaya Amose manje. Akumhlolo. Cha mina ngifuna umfazi wakhona esidenga nibohamba nami. Kodwa ngifika nje inkosi. Ngifuna ukuthi ngimbone isikhona ke isikhwili esisodwa. Ngimshanje ngesikhwili one. Mlahle phansi inkosi. Wena ucabanga ukuthi ngiyathanda makhane bamjuma. Ngeke kulunge lokho. Uyashaya umuntu ojuma omunye. Ngile mbambe mama futhi engathi ungathola nje yena lo walomuntu owangijumayo. Yena unini? Mama. Cha mina uyabona nje ngoba mina sebeqala ukungijuma kanje. Ngizofaka ubhoko, ngifake inhlabelo. Ngizomtshela ngithi bophatha amasokisi kuyabheda manje. Mase kulwa mina nje futhi nazi ukuthi bophana amasokisi ngoba ngizogijima. Abantu bebambe mina beshaye mina ngeke ngiphinde ngisaye. Hayi nizoya nje. Ngizonithatha ngithi asiye khona ngizokuntshela. Ngiyontshela sekunjalo ukuthi bophana amasokisi. Vele ngibaleke khona lapho base ngiya. Kubaleke wedlule ekhaya. Singakutholi masibuya ngapha emsebenzini. Lapho esikufica khona sihlala phezu kwakho. Akusiyindlela yokudlala, okwese kuyindlela nje yokubulala. Basuke bedlala nje nduna ngoba bengijuma nje mina kusuke kuyindlela yokudlala. Kunezijeziso okudlulwa kuzo uma umuntu esenze leyo nto leyo. Awuhlonipha umdlalo kufanele wenze lokho. Ukugwaza ngobhoko nokugwaza ngenhlabelo kuvumelene kumuntu osenixabene naye. Khona leso sikhathi leso ukuthi ubizwe umuntu kwanixabene. Niyogwazana sithule sithi dula. Sikhulumi lutho. Angivele banibizele niyobulala. Manje mfana useyagwaza manje. Hey, ngiyakutshela zoqala phansi. Ugwaza uyakwazi. Uba Mfana. Gwaza ma. Athi ngicela nje umama. Yabona uma engangifica ngikhwelele. Kungamoshakala izinto ey'ningi. Uphika ukuthini kanti uthi umfishane ubani lo mfishane? Hey, yabona. Ubani umfishane? Hey, ngivikele insizwa ngalolu bhuku. Ufake esweni, ufake emlonyeni. Esweni ngeke phela sengiyabulala mase ngifake esweni. Bangifake nje lapha. Yabona mangithi. Mangi yabona futhi ubhoko futhi yabona mangithe. Ngulifaka la. Manje host what? Yebo? Ngiyahlaba kuphelile. Hey, madoda. Yabona cimelisa njengoba nje ujunyiwe nje khomba ukuthi usenensalelo eningi insizwa isafuna ukulwa nawe kodwa-ke ukujuma kuyindlela esho uvaka funa ukuncome uma ujunywa ngoba futhi uyesabela lindela-ke ukuthi khona insizwa izizayo Ubhanda bhanda bhanda. Siyesitenga insizwa lapho zikubhekile ufuna uqine ngifisa ukuthi zithole uqinile ukuze zimthole umvuzo eziwufunayo ngoba ngiyazi ukuthi uzoyidalapha. Ah kunjalo. Insizwa kuyinto enhle, insizwa futhi bayamenjiswana. Uye uthole umfowenu ongekho ukuthi ungowakwenu mhlawumbe ngesibongo noma ngowakwesinye isibongo. Uyamthola umfowenu ngomsizwa. Asimazanga umuntu wajuma ubhala ukuthi wawungubani nokuthi inhloso yakhe kwakuyini. Kodwa-ke siyabona phela ukuthi inhloso yakhe kwakumbulala, ukushaya umuntu engabuyi, kodwa usukumbulala. Umuntu ebheda umfo waSibiya olapha phesheya kwesikhwebezi esigodini sasehlabathini. Insizwa-ke leyo kaMthukazi uMadaka ungasemahlabathini ngokwenkantolo. Njengensizwa eyake yalwa noCimelisa, kodwa-ke ngayibona isandla sayo ukuthi cha, iyinsizwa ehlakaniphileyo nenaso isandla. Angizange ngibe namahloni ukuthi ngiye ngoyibikela ukuthi awu, uhambo lwethu kade silihambile bese kujunywa ubhange. Lokho kwamphatha kabi-ke kangangokuthi wafisa ukuthi njengoba sesobe sesiya le kwaDukuza nje, uyafisa ukuthi abe khona, ngoba mhlampe nalowo muntu angahle phinde avele nabanye abasafisa ukumjuma ubhange. Sizobona ngoba ngigulela ngaseduze, kodwa uma ngumbona loya ebekwenzekele. Awume namhlanje, awumathathu yimi namhlanje, wena mkhombe kuphela ukuthi nami. Ngithi nami. Efisa-ke nakuthi-ke cha, insizwa ngoba walwa nayo kahle, akafisi ukuthi ngathi ngabulawa. Hayibo! Nangu mfowethu Samhlatha, nangu mfowethu Nhlanhla. Hayi kuze ufaka bezulu, hawu bona. Hawu! Babe, hayibo! Hayibo! Hayi, ngiyabonga. Ngiyabonga bafowethu. Ngibonge SABC wami. Ngibonge uFoti noMandisa noMpho. Bese ngibonga siyabonga baphatheni. Ngithi nje anana. Bese ngibonga lapha umlandi kamncane simangele nje. Bese ngithi cha umesisi wakhe. Hayi, Mrs. Boy. Hayi, lensizwa zonke ngithelane siphathiseni kahle. Sibeka phambili. After that, ladies and gentlemen, I have no choice. We have to go to a commercial break. Zowashaya singekana.